Namhlanje ke sizobheka incwadi yevangeli ngokuka Luka. Sibheke isahluko 17. Sizofunda uverse 1 kuphela. Empeleni ngathi nje sogcina kakhulu kuverse 1a noma ingxenye yokuqala kaverse 1 iyona sogcina kakhulu kuyona. Sofunda lonke verse kodwa 1a esogcina kakhulu kuyena. Sihloko besithi izikhubekiso ukuthethelelana inkonzo. Kodwa ke thina sibheke lokho kokuqala ke okuzikhubekiso. Sizokubeke sikubone mhlawumbe ngenkosi ukuthethelelana nendaba yenkonzo, kodwa namhlanje nje sizokhuluma kakhulu ngendaba yezikhubekiso. Singakafundike ngizocela ukuthi sivale amehlo ngikhuleke. Baba Thengcwele nalizwi lakho, nazi izwi lakho, wena Nkosi Jesu ulizwi kaNkulunkulu. Nangu wena Nkosi phambi kwethu, siyacela ukuthi ukhulume ngoba wena ungulizwi. Sikuzwe lizwi phakathi kwethu. uNkulunkulu Thengcwele, sipha amandla okulalela, izindlebe zokulalela izwi lakho. Ngoba Nkosi ushilo ezweni lakho ukuthi uma silalele nokulalela konke osiyale ngakho uthe siyakudla kuhle kwezwe. Wathi uNkulunkulu Thengcwele awuyokubeka nesisodwa sezifo wazibeka kwabaseGibhithe. uNkulunkulu Thengcwele, siyacela ke Nkosi ukuthi usivule izindlebe zikamoya ukuthi Nkosi ngomoya wakho ongcwele sizwe lokho okushoyo emabandleni. Nkosi awukhulumeli ize, awukhulumi singekho isizathu. Akukho Nkosi okwenzayo singekho isizathu. Nkosi siyabonga ukuthi sihlangene namhlanje. Siyacela ke Nkosi ukuthi usisize ukuthi siphume sisizuzile namhlanje. Lokho Nkosi uthanda ukuthi sikuzwe. Sibe izidaba ezintsha Nkosi usuku nosuku. Size sikufuze Nkosi njengalokho omdalile umuntu ukuthi abe ngumfanekiso wakho maqede akufuze. Busisa ke Nkosi izwi lakho, ulibusise indlebeni zethu, ulibusise emoyeni wethu, emphefumulweni wethu. Usiphe namandla Nkosi okulonda njengalokho Nkosi uMaria walilonda izwi lakho waligcina walenza Nkosi yamakhosi. Size ke Nkosi usiphe namandla Nkosi ukuthi silenze Nkosi, singabizula sizikhohlisa, sibe ngabantu abaluzwa kuphela nje, kodwa Nkosi uma sizolizwa siphinde silenze. Nkosi usifanisa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo edwaleni. Lithi izwi lakho Nkosi layishaya imvula safika isichotho Nkosi, kodwa leyo ndlu yama ngoba uthi Nkosi ezwini lakho yayekakwe yidwala noma isekelo sayo leyo ndlu kwakuyidwala. Sengathi ke Nkosi Jesu wena ungulizwi kaNkulunkulu, ungaba isekelo sethu nedwala lethu Nkosi. Sihlale kuwe singasuki kuwe Nkosi ngesikhathi zonke. uJesu Kristu inkosi. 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 Kufundeka kanjena nje kuthiwa wayesethi kubafundi bakhe kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso, kodwa maye kulowo ezivela ngaye. Sizogxila ke kule ndawo ethi wayesethi kubafundi bakhe kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso. La sizwa inkosi uJesu ikhuluma nabafundi bayo, ikhuluma nabantu ababeyilandela,
abantu ababehamba nayo, abantu ababeyilalela beyizwa, abantu abashiye amakhaya badela amakhaya ukuthi bayozwa ukukhuluma kwayo, ngoba inkosi uJesu akukho kunye ebeyibenzela khona abantu ngaphandle kokuthi bezwe izwi layo, abagulayo baphulukiswe uma besondela kuyona. Kodwa kaningi abantu beyilandelela ukuthi bezwe izwi layo. Njengoba nathi ke sifikile enkonzweni namhlanje, sifikele ukuthi sizwe izwi lakhe, hayi ukuthi kuzwakale izwi lami, kodwa kuzwakale izwi likaNkulunkulu. Manje ke usethi ke kubafundi bakhe, kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso. Okubuhlungu kabe sethi ke maye kulowo ezivela naye, asuxela ke kakhulu kulokho. Kodwa kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso, okusitshela ukuthi yilo nalowo muntu uyavelelwa izikhubekiso, and yinto lena ongeke uyibalekele. Ngisho usuthanda, ngisho usukhala inyembezi, ngisho usungena emkhosini, kunezikhubekiso nje ezingeke zisuke, ngoba nenkosi uJesu yakuyalinga ukuthi ikhulekele ukuthi kusuke isikhubekiso sokubethelwa esiphambanweni. Washo ukuthi intando kaNkulunkulu ithi kungenzeke ukuba zingabikho izikhubekiso. uNkulunkulu ke wathi mayedala ekuqaleni, edala umuntu, njengoba lisho iBhayibheli, wambekela i-choice. Abantu bahlale besho bathi i-choice mayikhetheke. Umuntu waba ne-choice phakathi kokuphila naphakathi kokufa. Yileyo nto uNkulunkulu wayenza kusukela e-Eden, i-choice. uNkulunkulu yena uqobo lwakhe akalethi izikhubekiso, kodwa unikeza umuntu i-choice ukuthi usungenza okuthandayo. Uthi mayinikeza uAdam i-choice, uthi yabona i-choice engikunikeza yona namhlanje, ungadla yona yonke imithi, nakulo muthi wokuphila futhi ungadla kuwona, kodwa kulowa okwazi ukuhle nokubi iwona ke engithi kuwona ungadli. I-choice leyo. Bese kumphumela wokudla kulo muthi okwazi ukuhle nokubi ukuthi mhlazana udla khona uzofa nokufa. So yikho ke ngithi uNkulunkulu ubekele umuntu i-choice phakathi kokufa nokuphila. Wabeka imithi ewu-2, umuthi wokuphila nomuthi wokufa. Lo muthi wokuphila kwathiwa wodla kuwona, noma ungadla kuwona, ngoba modla kulo muthi uzophila. Kodwa ubekiwe futhi nalo engathi uyisikhubekiso. Kodwa futhi uNkulunkulu akamkhubi umuntu, umnikeze i-choice. Kodwa futhi lo muthi uyisikhubekiso, ngoba modla khona uyakhubeka, uyawa. Kodwa manje isikhubekiso akusiyona into evele izifikele yona kuwena izokushaya, cha. Akusona isikhubekiso leso. Isikhubekiso into emi phambi kwakho bese ufike wena uzithele kuyona. Hayi ukuthi yona iza kuwena, cha, wena ufike uyithele kuyona. Isikhubekiso ke leso. So lento ibekiwe la, sekuba kuwena ukuthi uzithela kuyona noma uyayibalekela. It's your choice. So kule choice ke yenzeka ke ngeshwa uAdam wangena kuso lesi sikhubekiso, wawa kanjalo ke. Kanjalo ke kwase kufika uAdam wesibili, inkosi uJesu.
he was not spared from isikhubekiso. Naye uthe nje engakazalwa zabe ziqala ikhubekiso. Wathi sezalwa zaqala ikhubekiso. Kwabulawa nabantwana kwaya lena le ngoba kufanele nje abulawe yena. Uthe esekhulile sekusondela isikhathi sokuthi akenze umsebenzi kaNkulunkulu wabhajatiswa. Mayeqeda ukubhajatiswa uNkulunkulu waconfirma ukuthi yabona ke lo indodana yami engithokozile ngayo izweni. Eseconfirmile uNkulunkulu noSathane ngiyakholwa wayizwa leyo confirmation. Wayese umoya ongcwele wahola inkosi uJesu wayiholela ehlane. Lithi iBhayibheli ke ukuba alingwe uholwe umoya ongcwele ukuba alingwe kusho ukuthi akuzona zonke izilingo ohlangana nazo okungenxa yesitha nje kuphela, kodwa molingwa lapha awuzulingwa umoya ongcwele, uzolingwa uSathane, kodwa umoya ongcwele okholele lapha. Kuneyindawo oyithola ukuzona uholelwe uNkulunkulu bese uSathane afika kulini ngoba khona izikhubekiso kumele zibe khona. No-Adam no-Eva babebekwe nguNkulunkulu ensimini. Yase yafika inyoka lapha ensimini yabalinga. Inyoka ithi ngempela ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli kulo muthi. uEva uyafakaza njengoba nathi sifakaza nakwabangakholwa. Ufakazela inyoka ukuthi hayi ngempela uNkulunkulu ushilo. Wathi nje mhlazane nidla hayi nizofa nokufa ngalolu suku. Yathi inyoka hayi akunjalo. Yingoba uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlazane nidla la nizofana naye, nizoba njengaye. Inkinga yaqala lapho uSathane into akwazi ukuyenza ukentayisa umuntu, ukheha umuntu, ukwenza into kumuntu ibukeke kahle, ibukeke izombeka ezingeni eliphezulu, ibukeke izombeka ezingeni lokuthi abe ngcono. Kodwa uSathane akathathanga lesasithelo wavula umlomo wasifaka kuEva. Cha, akakwenzanga lokho. So uSathane akanawo amandla okukhubekisa umuntu, kodwa futhi isikhubekiso sikhona. Akekho umuntu owake wenziswa nguSathane into ngenkani noma wenziswa isono engasifuni yena. uEva wakhohliswa uSathane, wayesecabanga ukufana noNkulunkulu, wayese ezithathela yena isithelo ngesandla sakhe. Akuyena uSathane othathe isandla sikaEva wayolokhuza wayosithathisa isithelo. No, akanawo uSathane lawo manje. Yabona mangabe ungena esonweni awufakwanga uSathane, ufakwe ingqondo yakho nenkanuko yakho emva kokulalela uSathane. Indaba ukuthi uqale walalela uSathane, uma usumlalelile waye-entertainer indaba kaSathane, wayekholwa indaba kaSathane, kodwa futhi izwi libe likhona. uEva wayeseyalahla-ke izwi likaNkulunkulu noma ayethole kuAdamu, wabambelela kuleli alithola kuSathane. Wayeseke mayeselitholile leli izwi Eva wawushumeza uAdamu. Wathi we Adamu, sengizwile mina ukuthi hayi kade sikhohliswa la, kuthiwa masingadli lapha. Yabona mina sengike ngadla, yabo ngiyaphila. And ngaleso sikhathi
Asilizwi iBhayibheli lithi uEva wazibona sengazi ukuthi akagqokile ekhaya. Kusho ukuthi uzibone se-right ngaleso sikhathi. Kuyenzeka umzalwane adle isono, kodwa phinde futhi angaziboni ukuthi hayibo sengonile la, sengirong. Aqhubeke nokuyokhuluma nabazalwane kanti useyofaka umoya omubi kubazalwane. Mayifika lapha ku-Adam, nembali u-Adam uyambona, nangu uyaphila kafana. Hayi, wathatha nayo Adam. Unele wathatha u-Adam. Bavele bobabili bazibona ukuthi banqunu. Ngoba abantu abashadile lithi iBhayibheli banyamana. Ngesikhathi edla lo yedwa akwenzeki lokho ukuthi azibone ukuthi hayibo angqubile. Kodwa masebedle bobabili ngoba banyamana, hayi kwaqala kwabheda kubona bobabili. Futhi nayo Adam uEva kamthathisanga ngenkani. uEva kamdlisanga isono ngenkani. So ushadile awushadile noma ngaba kuhamba kanjani emshadweni wakho, lo oshade naye ngeke akudlise isono ngenkani. Akanawo lawo manje. Yebo ngakushaya makuyindoda. Nabesifazane bayashana manje. Noma kuwesifazane ngakushaya akwenze lokhu nalokho akwenza khona, kodwa ngeke akudlise isono ngenkani. Ngoba noShadrach noMeshach noAbednego, omunye ngathi hayi kwakuyinkane esetshenziswa lapho noma kwakuyindluzulu ukuthi abone bakhothame esithombeni esasenziwa. Kodwa ekugcineni kwakumele beyibona abadecide ukuthi ngiyaguqa la angiguqe la. Finish and club. Ekugcineni kumuntu ukuthi ngenze njani manje. uJobe wahlushwa omunye ngathi hayi uSathane bezama ukufaka indluzula. Kodwa ekugcineni kwakuwumlomo kaJobe owawuzothi ngisazoqhubeka nokumkhonza uNkulunkulu, noma athi angisamkhonza uNkulunkulu ngoba ungiyekelele ngabanje. Yikho ke iBhayibheli lithi umuntu ungenwa yisono ehuhwa ngokweyinkanuko zakhe. Hayi ngoba nakho isikhubekiso sinamandla ukuthi simwise umuntu. Ingqondo yakhe umuntu ethi misi interprete lento eyibonayo, lento eyizwayo, enesethembiso salokuphila, abese ethatha isinqumo sokuthi abambelele kulento akhohlwe lokho akuzwile. Bese ke lokho kuyamlimaza umuntu ukuthi angene esilingweni. Inkosi uJesu ke ithi lapha umubheka incwadi kaJohana chapter 9 kuverse 5, ithi yona isekhona emhlabeni, ezweni ingukukhanya kwezwe. Inkosi uJesu isekhona emhlabeni ingukukhanya kwezwe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi osenkosini uJesu uhamba ekukhanyeni. Bese kwenzeke nangu Lazarus useyagula. Bathumela umbiko enkosini uJesu ukuthi nangu Lazarus uyagula. Hayi inkosi uJesu iqhubeke nemisebenzi yayo. Hayi kuze kufike umbiko ukuthi hayi kuLazarus usefile. Base ke inkosi uJesu utshela abafundi bayo ukuthi ake sengiyahamba ke manje yobheka uLazarus. Mhlamba ke ngithi ukufunda kancane leyo ndaba ukuze ngiyikhothe kahle ngoba angiyikhothi kahle. John chapter 11 ake siqale lapha verse 4.
uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho kokufa kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Ngepha uJesu wayebathanda oMartha nodadewabo uLazaro. Ngakho-ke kwathi ezwa ukuthi uyagula, wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abekuyo. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, asibuye siye eJudiya. Abafundi bathi kuye, Rabi, abaJuda basanokufuna ukukhandla ngamatshe, usaya futhi khona na? Benqondeke kuverse 9. uJesu waphendula wathi, awakho yini amahora 12 emini na? Uma umuntu ehamba emini akakhubeki, ngokuba ubona ukukhanya kwalelizwe. Nanzo-ke indaba kade ngiqonde kuyona. Awakho yini amahora 12 emini na? Njengoba kusemini nje kuyakhanya manje. Ithi inkosi uJesu, uma umuntu ehamba emini akakhubeki, akusho ukuthi uma umuntu ehamba emini izikhubekiso azikho. Zikhona izikhubekiso noma uhamba emini, kodwa umuntu uma ehamba emini akakhubeki, ngokuba ubona ukukhanya kwalelizwe. Umuntu ohamba emini ke lo akakhubeki, ngoba uma uhamba la endleleni, nalitshe la endleleni uyalibona ngoba kusemini, uyagudluka, uyadlula, uyahamba ngendlela yakho. Kodwa uma ngaba kusebusuku, kumnyama, uyazi ukuthi indlela lena uyahamba ngoba kusebusuku, uyakhubeka. Yikho lithi iBhayibheli osenkosini uJesu laphana encwadini ngokuka 1 John chapter 3 mangaphosisi. Yes, chapter 3 verse 6. Lithi lapho lo ohlala kuye akoni. Ngobani? Uthe esesemhlabeni ungukhala. So mohleze kuyena, uhleze ekukhanyeni. Mohleze ekukhanyeni awukhubeki. Awoni ngoba usekukhanyeni, ngoba usemini. Awuhambe kumnyameni. Ma uhlezi nje enkosini uJesu, uhlala kanjani enkosini uJesu? Uhlala ezwini lakhe, ubambelele kulona, ungasuki kulona, ngoba yena ungulizwi. Uhlala emkhulekweni, ngoba ngesikhathi usemkhulekweni ukhuluma naye, ngesikhathi ukhuluma naye ukhuluma ngezwi, naye akuphendule ngezwi. Kusho ukuthi ekugcineni usezwini lakhe. Ngakho-ke awukhubeki. uEva into eyamkhuba ukuthi ngesikhathi etshelwa ukuthi uzofana noNkulunkulu, alingane noNkulunkulu, ingqondo yakhe yaqala yasuka ezwini. Emva kokuthi isukile ezwini wayeseyakhubeka, wathatha isithelo. Indaba yaqala ekutheneni asuke enkosini uJesu qala. Isono ke silandela ngemuva, aqali isono, cha, qala ukusuka nje enkosini. Uhlale esho kuba umpostoli ukuthi into ayenzayo uSathane masembambile umuntu umkhipha amehlo kamoya. Yikho phela noAdam noEva bafike badla bazibona ukuthi banqunu. Kodwa manje amehlo kamoya akabange abatshela ukuthi kambe kunomuntu wokuphila la ensimini. Asigijimele kuwona. Mhlawumbe uba kuthiwa kwavuleka amehlo ngaleso sikhathi awomuntu wokuphila, wayezothi uNkulunkulu efika sekuthambama ilanga babe sebedlile emthini wokuphila baphile. Kodwa emva kwalokho bakhishwe ensimini, kwathiwa ngoba uma bebuyela ensimini bosuke badla emthini wokuphila babe sebeyaphila futhi. Uyasibona ke isono kunalento esiyisusayo kumuntu, siyamkhohlisa kuba nelento ayikhohlwayo engukuphila okungaphakade. Umuntu kohamba emini akakhubeki. Kodwa futhi mina ke ngoba ngake ngilusa, angiphikisana nestatement senkosi uJesu, ningizwe kahle. Ngisakhuluma yona ngqo lento esho inkosi uJesu.
ngake ngigijime nazi inkomo ziyodla emasimini abantu lapha. Ngeshwa ke ngangenazo necathulo lezo. Ngigijime ngikhubeke etsheni. Ubhozo lolu usho ukuphumuzile. Ngiyowale kodwa kusemini. Yini enza ukuthi ngikhubeke kusemini? Yingoba amehlo ami abengekho endleleni kodwa elapha. So noma ngabe uzitshela ukuthi usemini, inkinga amehlo akho uma eke asuka endleleni, ngoba inkosi uJesu uthe yona iyindlela neqiniso nokuphila, uzokhubeka. Ngoba naye uEva wasuka endleleni, amehlo akhe abheke ekuthenini yena okufanele afane noNkulunkulu, asuka ezwini wakhubeka kanjalo. Ngoba nalomuntu ohlala ekudelela, ubonyazi lo muntu ngidelela phambi kwengane zami, khuluma kanje bese kungena ipikoko lokuthi mina ngenziwa njalo, mina ngiyindoda. Kungena impakamo, iyona ke le mpakamo, ngesikhathi kungena impakamo ususuka endleleni. Ngoba inkosi uJesu yazithobisa kwazokuba sigcinile. Ususuka endleleni, soqala manje uyacasuka. Suqala manje usumfisela okubi lo muntu. Suqala manje uyamzonda. Suqala manje awumthandisisi kahle. Usuyamshalazela. Awusakwazi ukumenzela ezinye izinto ezinhle kumele ngabe umenzela zona. Ngobani? Ususukile endleleni. Amehlo akho asuka bheka le, wawusuyakhubeka. Wawa. Kwadala ukuthi kube mnyama kuwe. Ethi inkosi uJesu la sifunde khona. Wayesethi kubafundi bakhe, kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso. Kunanoma ubani, noma ngabe kuthiwa ubiziwe, wakhethwa, wabizwa, wakhethwa, kodwa zona izikhubekiso kumele zibe khona. Engeshwa awukwazi ukukhetha ukuthi uhlobo lini lwesikhubekiso kufanele size kumina. Ke sengiya-accepta ke manje ukuthi izikhubekiso kumele zibe khona, ukuthi kodwa ukhetha uzikhethele wena ukuthi mina ngikhetha lesi sikhubekiso, awukwazi. Ngeshwa awukwazi futhi ukuzikhethela ukuthi lesi sikhubekiso kufanele singikhubekise isikhathi esingakanani. Singaqhubeka nje sihlale nje sikuhlupha sikukhubekisa nje, kodwa wena umelwe ukusinqoba. Umelwe ukuthi wena sithi sikhona isikhubekiso ungakhubeki. Ngoba ekugcineni uNkulunkulu ukufuna ufana naye, ukufuna njengaye, ukufuna ungcwele njengaye. uNkulunkulu mayikhuluma noKhayini laphayana kulokhuza kuGenesis 4 verse 7 noma siqale kuverse 6. Jehova wathi kuKhayini, uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumelelani na? Yabona ke ngesikhathi sekuqala ukuthukuthela nokunyukumala, sekuyinkinga ke leyo. Kodwa uNkulunkulu uyaxwayisa, yenze umzalwane qale bonakala impawu encane manje ukuthi umzalwane useyathukuthela. Lithi iBhayibheli ke thukuthelani kodwa ningoni. So mhlawumbe la ekuthukutheleleni kwakhe uKhayini ubengaboni uNkulunkulu esamkhuza. Uthi ubuso bakho bunyukumelelani na? Bese verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Kuthiwa uma wenza kahle uyamukeleka enkosini. Wenza kahle nje
accepted. Kuthiwa uma ungenzi kahle lana asikakafiki isono ukuthi nje awenzi kahle. Kuthiwa isono sihlezi ngasemnyango. So siyasondela isono ngokuthi umntwana kaNkulunkulu angenzi kahle. Manje sesiqaleke manje isono sesihlezi la ngasemnyango ngoba wenzi kahle. Mwenza kahle uyamukeleka uNkulunkulu ohleze enkosini akoni. Waqala wangenza kahle, wathukuthela, wanyukumala naso sona emnyango. Sihlezi. Enizobe usidinga isikhathi sokuphuma. Sesihlezi la emnyango manje uzophuma phi? Kuthiwa ke sihlezi ngasemnyango ukunqanela kwaso ukuwe. Yabona ke manje sekuyi enticement. Sesenza ukuthi manje sifuna ukuthi sinqaneleke manje sesisondele kuwena. Sesifuna ukuthi manje ke sinqanele. Sona indlela esiziveza ngayo, siziveza ngendlela yokuthi wena sinqanele leso. Elekukhathala ukuthi isono sini leso. Ngoba la kukhaya inkinga ayibhekene nayo ukuthi umfowabo Abela wanikela izithelo ezinhle noma okukhuluphalisiweyo kuNkulunkulu wayesamukeleka kuNkulunkulu. Kwase kufika umona ukhaya. So ukunqanela kwalesono ukuthi manje uKhayini makazondi umfowabo. Kodwa manje umfowabo ubesamukeleka kuNkulunkulu. Akusiyena umfowabo othena yabona Khayini wena ngiyakukhethela ukuthi unikela ngalezi zithelo. Akusiyena uKhayini uAbela osho kanjalo. Kodwa yena uKhayini wona yena wazibona engamukelekile. Manje useyozona umfowabo. So now engakazoni usaqala manje uyathukuthela manje yini ngingamukeleki mina kwenze njani manje inkinga akakwazi ukumthinta uNkulunkulu. So uzothinta lo ngumfanekiso kaNkulunkulu nalokulingayo ngoba akakwazi ukumthinta uNkulunkulu uzothinta wena wamukeleka kuNkulunkulu. Uyabona uAbela la uhlukumezeka nje ubulawa nje isizathu sisodwa ukuthi wamukelekile kuNkulunkulu. Ulingwa kanjena nje ingoba wena wamukelekile kuNkulunkulu. Ulingwa yilo ongamukelekanga kuNkulunkulu. Now uKhayini kuthiwa isono simi ngasemnyango ukunqanela kwaso kukwena. So now at the end of the day it's your choice. Sona siyaku-entice but ukuthi wena you fall into this or not, it's your choice. And isono ke ngithe umuntu akayikhetheli noma isikhubekiso ukuthi sizovela ngayiphi indlela. kuKhayini isavela ngokuthi kwamukele umfowabo yena angamkeleki. kuDavide esavela ngokuthi abone wesifazane ongagqokile. Ngesikhathi ebone wesifazane ongagqokile esikhondeni sokuthi abuyele kuNkulunkulu yena uyaqhubeka nokubuka. Aqhubeke nokubuka. Sekukunqanela kwaso ke manje isono siyam-entice lesono. Ngoba ngithe noma ukhethiwe wabizwa kuyefana nje. Uma ungumuntu zona izikhubekiso kumele zibe khona. UmkaUriya kwakumele ukuthi ageze lapha egeza khona. Futhi kwakumele ukuthi uDavide abe kuleya ndawo aye kuyona. Ngoba nenkosi uJesu yaholo umoya ingcwele ukuthi yehlane ukuba ilingwe. Mhlambe na uDavide wayeholiwe ukuthi abe kuleya ndawo kwakhona khona umkaUriya. Ukuze isikhubekiso sibe khona. Kodwa manje kukuyena ukuthi sesikhona isikhubekiso uhlala ekukhanyeni noma uyasuka ekukhanyeni. Ngoba uma wasuka ekukhanyeni uyakhubeka guaranteed na kanjani. Ayikho enye indlela. As soon as usuka nje ekukhanyeni okuyinkosi uJesu isikhubekiso sona uzoba kusona. Inkosi uJesu ke ithe ezwini babusisiwe abangakukhubeka ngayo.
Lapho ke siyezwa ukuthi futhi nabaFarisi bake bakhulubeka ngamazwi ekhulunywe inkosi uJesu. And bakhona abantu abazokhubeka ngawe ngobungcwele bakho, bakhubeke nje bakhutshwe ukuthi ungcwele wena. Yini enza ukuthi bakhubeke? Ingoba basebumnyameni bakhutshwa ukhaya. Ngiyacabanga ukuthi sonke la endlini sike sigibele imoto. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi uhamba ngemoto ubhekane nelanga ngqo, uthotha usaboni kahle, akusabonakali kahle, uzama ngamandla akho ukuthi uyibone indlela. Inkinga yakho yilanga elikwenza ukuthi ungabusabona kahle, angithi? So nabaFarisi babekhutshwa ukukhanya kaJesu. Usho ukuthi amanye amazwi bakhona abasebumnyameni abakhutshwa ukukhanya. Ungamangaliki abanye babekhutshwa wena kanti usekukhanyeni, ngoba kukhona bakhubeka ngenkosi uJesu. Bese ethi inkosi uJesu ke babusisiwe abangakhubeka ngayo. So asinakhutshwa abangcwele, asinakhutshwa izinto ezilungile, ngoba masikhutshwa yilezo zinto kusho ukuthi asilungile. Kodwa lezi zinto ezingalungile nazo futhi mazingasikhubi, noma lezi ikhubekiso masingakhubeki kuzona. Ngoba yabona izikhubekiso ngithe azikwazi ukuthi zifike zizokukhubekisa wena, zize kuwena ukuthi wena bese uyakhubeka. Ekugcineni kuyichoice yakho. uAdam wesibili, inkosi uJesu, yafika emhlabeni, zafika izikhubekiso zabakhona, kodwa ayizange ikhubeke nangesodwa salezo ikhubekiso. Khona ngamazwi ayengidida kakhulu asho inkosi uJesu, ethi ikhuluma nabafundi bayo, la phakathi kwenu ngiqinisile ngithi kini, kukhona abangayikubona ukufa. Ayengangidideka ke la mthawu, ngoba angaze ngizwe kuthiwa nangu uPetru noma nangu uJohane selokhu kwabakhona inkosi uJesu, nangu yaphila uyashumayela wenza umsebenzi kaNkulunkulu, bafa bonke. Kodwa ethi inkosi uJesu, ngiqinisile ngithi kini, phakathi kwenu kukhona abangakubona nempela ukufa. Kanti yayithini inkosi uJesu? Yayiqamba cha, yayingaqamba amanga. Uthe uNkulunkulu mayikhuluma noAdam, ningadli kulo yamuthi, ngoba mhlazane nidla nizofa nokufa. Kodwa uAdam ufese na more than 900 years. Kusho ukuthi ukufa kungukukhubeka ukungena esonweni. Ngamanye amazwi kusho ukuthi kukhona abafundi benkosi uJesu abaze badlula kulelizwe bengazange bone, abangazange bafe ukufa kwesibili. Abangazange bone. Sengathi singakhulekela silwele lokho ukuthi nathi kusukela manje uNkulunkulu azi ukuthi kukhona abangayikubona ukufa kuze kubuye inkosi. Bengekunandi lokho bazalwane. Siphile nje silwele nje ukuthi ngempela singakhubeki. Zikhona impela izikhubekiso. Ngeke sikuvimbe lokho. Ngeke sikhulekele ukuthi zingabikho. NoPaul wathi uyakhuleka lutho ngoba ikhubekiso kumele zibe khona. Okumnandi ithi inkosi uJesu, amandla ayo abonakaliswa ebuthakathakeni bethu, njengoba masilingwa ila sizibona khona kanti ngibuthaka kanti kufanele ngigijime enkosini uJesu ngibalekele kuyo. Abonakaliswa lapho kamandla, kodwa zona izikhubekiso kumelwe zibe khona.
So kumele nje sikwazi lokho, sazi ukuthi kusenkosini uJesu ukuthi esikhulule kulezo zinto, njengalokho sifundisile ngomkhuleko ukuthi ungasingenise kulingweni kodwa usikhulule kokubi, ngoba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo. Akusho lokho ukuthi izikhubekiso zizophela, kodwa uNkulunkulu angasipha amandla okunqoba kulezo izikhubekiso lezo. Yileyo nto kumele sikhulekele kakhulu ukuthi inkosi noma yini engibhekana nayo ngicela ungipha amandla okuyinqoba, ngingafi ukufa konaphakade, kodwa ngibe nokuphila okungunaphakade. Leyo ke sinalo igunya lokuyikhulekela ukuthi singangene ekulingweni, noma silingwa kodwa thina singangeni kukho. Cela sivale amehlo sikhuleke. Baba Oyingcwele, ngikhulekela ukuthi lona lo khona phakathi kwethu angaboni inkosi ukufa, angafi inkosi kuze kube usuku zokuya ngalo uzolanda ibandla. Noma inkosi uyamthatha kulelizwe ngayedwa, kodwa inkosi umthathe engazange afe umoya, engazange inkosi awele esikhubekisweni nasesilingweni. Ngoba impela inkosi izilingo kumele zibe khona, izikhubekiso kumele zibe khona, ngoba inkosi ubekile ukukhanya nobumnyama, wadala inkosi ukukhanya wathi yimini, nobumnyama wathi ubusuku. Udalile inkosi ukuthi umuntu akwazi ukukhetha phakathi kokufa nokuphila. Bawathi namandla ngikhulekela ukuthi lona lokho naphakathi kwethu akhethe ukuphila kungaphakade, ngoba ukuphila kuwe Nkosi yamakhosi. Sho kanjalo uphethe ukuthi singasuka siyephi sisuka kuwe Nkosi, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Impela Nkosi yamakhosi, ngaphandle kwakho asinakho ukuphila, ngoba ukuphila kuwe. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi usilondoloze, usigcine Nkosi, ugcine imiphefumulo yethu, ugcine imizimba yethu, ugcine Nkosi nomoya wethu wonke, kungabe lacala kuwe Nkosi Jesu, kuze kube usuku oyakuya ngalo uzolanda ibandla lakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. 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 Amen.